Ngo-2016 eDlangezwa Ngoyi, uSandile noNdalo babengabangani abangacunsi phathe engathi kade bazana kanti bajwayelana sebeya ka-grade 12 kodwa babenza izifundo ezingafani omunye kwa-science nakwa-general. Njalo ngebreak bebedla ndawonye bejwayele nokuphuma beyothenga amagwinya ezitolo duze ne-local clinic. uSandile noNdalo bazalelwe khona la eDlangezwa kodwa bebehlukene ngama-section. uNdalo behlala kwaSibhakuze ezintabeni, uSandile ehlala elokishini ngasePark. One day uSandile ukwavakashela uNdalo kwaSibhakuza njengoba wayeqala ukuvakashela umngani wakhe. Bavakashelana njalo ngama-weekend njengoba bebefunda ndawonye. Njengoba nje benza ugrade 12, uNdalo ukwathola intombi naye ewumfundi efunda kwesinye isikole singaseyitolo esibizwa ngokuthi kuseQhakaza. uSandile yamcasula leyo nto, wabona engazuthi le ntombazane sizodla isikhathi sabo sokuncebeleka kodwa uNdalo wayengezwa mshini eyithanda lentokazi. Kuthe nje sekubhala ama-final exam, uNdalo waya eQhakaza eyohlangabeza intombi yakhe. Uthe nje mayiqhamuka wabona intombi yakhe ibambene nomunye umjida kuyi-shelter ngasemgwaqeni eyitolo. uNdalo wasondela kubo wayidonsa intombi yakhe kodwa le ntombazane yanqaba yathi uNdalo akayiyekele yona isiyithandela leli bhungu eliyi-student e-University of Zululand. uNdalo lamazwi amphatha kabuhlungu futhi wakhala ukuba ne-stress esinzima uNdalo njengoba nje besenakho ukubona le ntokazi ihamba nalombhemu abengena kwenye yama-res esedlangezwa ngase-hardware. Le stress samhlupha kakhulu uNdalo waze wafonela umngani wakhe uSandile ecela ukuthi abahlangane ePark after school. Njengoba nje besekade bagcinana since uNdalo waqonywa yile ntokazi. uNdalo kwagonyuluka sonke isitori mayelana nokuhlukana kwakhe nale ntokazi. uSandile wamzwela kakhulu uNdalo, wakuveza ukuthi yena bengayithandisisi le ntombazane futhi bazi ukuthi khona into e-wrong ngayo. Umngani babo baphinde babuyela esimeni futhi baphinde baspenda isikhathi esiningi ndawonye. Kodwa into ibimcasula kakhulu uSandile ukuthi uNdalo besengasafani nasekuqaleni. Kancane kancane bebekhuluma benokuthi ukhumbula ex yakhe. Belingapheli usuku uNdalo engakhulumanga ngale ntombazane. Ngelinye ilanga nje eyitolo kwaba ne-street bash lapho khona abafundi bebebungaza ukuphela konyaka. uSandile noNdalo babekhona. Uthe nje around 8 ebusuku uNdalo wabona i-ex yakhe nalomjida wanyanya watshela uSandile ukuthi abahambe. Ngakusasa kuyi-Monday uNdalo kwacela ukuthi befunde ndawonye kubo kwaSibhakuza eKhakubo njengoba nje bezobe bebhala iphepha lokugcina. Ngakusasa kuthe nje besathatha ikhefu lokufunda uSandile wabuza imibuzo eminingi estrange ebuza uNdalo enjengokuthi uNdalo ukawacabanga yini ukuthandana nomuntu onobulili obufana nobakhe. uNdalo ukwambuza uSandile ukuthi uyibuziswa yini le mibuzo le kanje kodwa uSandile wavela wathi uyayibuzela nje yena futhi ukeyibuza ukuthi ama-gay ayenza kanjani lento ngoba iyanyanyisa. uSandile wazizwe ephoxekile njengoba nje ey-gay eyifihlile sithi naseKhakubo bengayimukeli lento yakhe. uSandile benomuzwa wothando ojulile ngoNdalo sonke lesikhathi eyifihlile ukuthi ugay futhi actor njengomngane. One day kwi-birthday kaNdalo uSandile waletha ama-gifts okubalwa khona iwashi kanye nezinto ezimnandi. uNdalo wajabula kuthe njenganakile ovela uSandile wamqabula. uNdalo kwacaswa kakhulu wamphusha uSandile wathi doti muni lo awenzayo kodwa bavele baxabana kwashunquthulu kwala noma uSandile exolise ethi lento ngeke iphinde yenzeke kodwa uNdalo wathi akasafune lutho ezomhlanganisa noSandile kwaba ukuphela bomngani babo. Emva kweminyaka nje embala uSandile noNdalo sebengasabonani. uSandile kwathola i-learnership yokuthunga impahla eGoli as a fashion design. Wayenza le learnership wazoyiqeda. Uthe nje mayiqedwa wathola umsebenzi wokupromote ama-brand ezimpahla ezibizayo futhi bamkhokhela kahle. One day ukwadecide ukuyivulela yakhe iboutique ethunga ama-designer clothes for ama-model kanye nama-celebrate. Laphumelela icebo lakhe futhi waba nemali eningi waze wathenga ngisho umuzi eGoli. Uthe maseyibona ukuthi usenemali wacabanga ukufeza iphupho lakhe elidala lokuba umuntu wesimame. One day kwabhukha udokotela oseTurkey for i-surgery ye-BBL okubalwa khona ufuthi izinqa, ukushintsha umphambili ube yisithelo sabantu besimame nokushintsha nje ukubukeka kobuso okubizwa ngokuthi i-facelift. Emva kwe-surgery uSandile waba muhle, waba nesikhumba esihle esicwebile, amehlo akhe kwangathi iyinkanyezi, izinqa, ifiga konke kwakumangalisa futhi kuheha kubantu besilisa. Emva kwazo zonke lezi iwombe ze-surgery uSandile kwashintsha igama alethwa lona ubaba wakhe semncane elalithi Sandile Isizwe Samantungwa, yena wayibiza ngoZandile Khumalo. So one day uZandile
uZandile bekwathi nje eyibukela ama-reels ku-Facebook wabona uNdalo ku-people you may know wasenda i-friend request. Then ngakusasa uNdalo wam-accept. Qalile baxoxa isikhathi eside kwayilapho khona liyafezeka iphupho laZandile bathandana. Thema sebethandana uthando lwabo lashisa kwaze kwayilapho khona uNdalo uyanyuka eGoli njengoba nje uZandile enomuzi eGoli. Ke bathandana isikhathi eside nje uthando lwabo lumnandi. Then after 6 months uNdalo kwahlokoza ukuthi ufuna ukumlobola uZandile. Manje uZandile uthukile akazi ukuthi kumele enze njani njengamanje. Uyazi ukuthi mayithumela amalobolo uzombamba ngoba wamtshela ukuthi ungwaseGoli. Manje uzobona ukuthi uyena lo Sandile lo wayifunda naye ohlala eDlangezwa. Akazi ukuthi kumele enze njani uSandile. Akazi noma kumele emtshele yena kuqala yini uNdalo. Manje ubona ukuthi ngenzeka ukuthi amluze mayimtshela lemfihla. Akazi noma kumele wanqabe yini amalobolo futhi akanaso isizathu esiqinile sokuthi uzonqaba kanjani. Ucela usizo ukuthi engenze njani kulokhu noma ama-advice enizokwazi ukuthi nimtshele wona kuma-comment ukuze eyilungise le nkinga abhekene nayo njengamanje. Ngiyacela nikhomente ngendlela kahle futhi nimluleke uSandile ukuthi engenze njani njengoba nje ayishintsha nje etshele uNdalo ukuthi uZandile. Ngiyacela niqhubeke like and subscribe and phinde futhi nishare nikhomente. Ngiyabonga.